Hey guys, it's Zippy again, and me Ted. Hope you've had a great week. It's so great seeing you all again. Let's get ready for worship. Reading my Bible, and this is what it says to me. It tells me that I'm never ever alone. I'm learning how Jesus came down to us and gave his best. Without a doubt, the best friend you'll ever know. Our God knows exactly what I need, so I remember this. Let's go! When you ask, he cares. When you seek, he's there. When you knock, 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 God opens up the door. When you ask, he cares. When you seek, he's there. When you knock, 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 God opens up the door. Oh, oh. I'm reading my and this is what it says to me. It tells me that I'm never ever alone. I'm learning how Jesus came down to us and gave his best. Without a doubt, the best friend you'll ever
you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. God knows exactly what I need, so I remember this. Let's go. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. Sanibonani emakhaya, izwi lanamhlanje litholakala kuMakho 4 uverse 39 kuya ku40. uMakho 4 uverse 39 kuya ku40. Wayesevuka wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, thula uthi du. Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, yini ukuba nibe nokusaba okungakana? Yini ukuba ningabi nokukholwa na? Ngiyabonga. Sanibonani bangani, yo ndlela nikhumbula ngayo bafethu, yo nikhumbula ngale ndlela enkulu, not kangaka but kakhulu ngiyanikhumbula. Ngiyathemba ukuthi nonke emakhaya ni right, nalalela oma, nalalela abazali benu, aunt, ogogo, obani. So ngiyanikhumbula ngale ndlela. Ngiyathemba ukuthi nani nasikhumbula kakhulu. Futhi akakashintshi ukuthi thina siyanithanda. Asinithanda kancane, asinithanda kancinci, futhi asinithanda kakhulu. Okay. So ngaphambi ukuthi ngiqale ngitshela indaba, ngizotshela wena namhlanje sithole eBhayibhelini. Cela sikhulekeni. Ngicela zivala namehlo, umuntu avala amehlo. Sindele ukuthandaza. Nkulunkulu Baba, siyabonga lusuku osiphiwe namhlanje. Siyabonga Nkosi amakhosi ukuthi namanje usasigcinile and uyasithanda. Uthando lwakho namanje lukashintshi. Ukuthi Nkosi amakhosi njengoba nje usithanda konke esikufisayo nesikudingayo, Father God, wena Nkosi amakhosi okwazi ukusiprovidela kona. So namanje Nkosi amakhosi siyaqhubeka siza phambi kobuso bakho. Siyakubonga ukuthembeka kwakho. Ukuthi namanje isikhathi samanje usathembekile futhi awushintshi, futhi awusoze waguquka. So njengoba namanje sesofunda ngezwi lakho, sifunde ngawe. Siyabonga ukuthi uvula inhliziyo zethu nengqondo zethu ukuthi sizwe ukuthi namhlanje siphatheleni egameni likaNkosi Jesu. Amen. Okay. So namhlanje ngizoxoxela indaba etholakala eBhayibhelini. So ngeke ngize ngifunde yonke. Ngizobe ngitshela indaba but mawukwazi ungacela uma noma uba waki noma usisi wakho akufundele iku Mark 4, ngokuka Mark 4 from verse 35 to 41. Mark 4 from verse 35 to 41. Okay. So kule ndaba le sithola uJesu afika atshela abafundi bakhe ukuthi okay, sizohamba namhlanje ntambama. Esho kubafundi bakhe ethi sosuka ngala siye ngaphesheya kule indawo. So kuchaza ukuthi njengoba bazosuka la bengale, so kuchaza ukuthi bazongena emkhumbini because bazohamba emanzini. So nangempelayo abafundi bathi okay, Jesu bangene emkhumbini
kwi-boat bahambe bashiye abantu ababengala ngoba phela uJesu ingani uJesu wayebafundisa so washiya laba bayabafundisa because kwakhona abantu abaningi aqeda ukukhuluma nabo abatshela indaba ezinhle and then bahamba nabafundi bakhe bangena emkhumbini baya kwenye indawo ngaphesheya. So ke bese phana indawo emanzini which ngiyacabanga ukuthi kwakungathi ulwandle yabo. So bese bephanda indawo ke hayibo kwaqala kwaba nomoya umoya baqala basaba bathi basaba kwaba nestorm kwanetha umoya umkhumbi ke nawe yazi ukuthi umkhumbi phela uma nje usemanzini ululu ukuthi unyakaze ngenxa ya amanzi anamandla amakhulu okudlula umkhumbi nomoya kuyanetha wenkinto umoya kuyanetha umkhumbi shona ngapha nangapha bathuke wena ungenza njani uma kuthiwa usemanzini emkhumbini and then qale kunethe kuyaduma umoya umkhumbi shona ngapha nangapha awucabange nje. Kodwa yeke into yabasiza ukuthi phela ukhumbula ukuthi kwakhona bemkhumbini nabo kwakhona uJesu. Kodwa manje kule ndaba le ithi uJesu wayelele cabanga kwenza yonke into le yenzakalayo yabo umoya kuyanetha kuyaduma yonke into kodwa lithi iBhayibheli uJesu wayelele. Hawu kanjani elele cabanga kuyona yonke lento eyenzakalayo yena nje uyilalele uphumulele probably wayekhathele. So abafundi bakhe bakhumbula ukuthi hayibo konje kukhona uJesu. Abafundi bakhe bakhumbula bagijima bayekene bafike bamvuse bathi Jesu awunandaba yini ukuthi sizofa. uJesu avuke mayevuka so loyo uverse 39 ngizomfinyelela uverse 39 wayesevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle thula uthi du. Okay ngisho nami bawami cela ushemba wami nawe usho nami uthi thula uthi du. Kwanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu cabanga even umoya nemvula nawo konke after Jesu seshilo kubona ukuthi thula uthi du na impela kwamlalela wathula wathi cwaka kwaba kusaba khona okunye okwenzakalayo. Bese ke akagcinanga lapho bese ke wababuza wathi kubo yini nesabe kangaka na. Babuza what indaba nisabe kangaka na ngisatshiswa yini kangaka. Waqhubeka wathi yini ukuba ningabi nokukholwa na. Ababuza ukuthi indaba nisabe kangaka na ngisatshiswa yini kangaka nokuthi futhi indaba ningenako ukukholwa na. Yababuza umbuzo. So ke nami ke ngicela nami ukubuza lo mbuzo ukuthi indaba nesabe kangaka nalesi sikhathi. Indaba futhi ningenalo ukukholwa okukhulu uNkulunkulu lesikhathi na. Because phela ingani siyazi ukuthi njengoba nje sikulesi sidlula kulesi simo lesi eziyo umuntu but ufuna ukukhumbuza nina ukuthi lesi sikhathi ngabe sisodwa. Cha asikho sodwa ngoba ubani ohleze nathi uJesu uhleze nathi uhlezi as protector ehamba nathi noma kuthiwa singayaphi uhleze nathi ukukhumbule lokho. So ke kulesi story sathola ukuthi
kwakungabona bodwa ababesemkhumbini, kwakhona eminye imikhumbi yabo esiceleni nabo nayo ihambela indlela zabo yabo, nabo bahambela indlela yabo ngoba bebehamba beya ngaphesheya. So kulesi sikhathi asingabheki ukuthi abangani bethu benzani, obani benzani, kodwa siqhubeke sibheke ukuthi mina kulesi sikhathi ngenza ini. Ngabe kulesi sikhathi ngiyaqhubeka ngithanda uNkulunkulu noma angisamthandi uNkulunkulu. Ngabe lesi sikhathi ngiyaqhubeka ngiyamthemba noma ngisamthembi. Ngoba ekugcineni kuhlezi ukuthi uNkulunkulu ubheka bani, ubheka wena ngqo. Akabheki umngane wakho, akabheki omunye umuntu, hleze ebheka bani, mina ngqo. Hleze ebheka mina. So-ke ukuthi kumele hlezi sinethemba, ithemba lethu silibeke uNkulunkulu, singalibeki kubantu kodwa silibeke kuNkulunkulu. Ngoba noma kuthiwa yini esibhekana nayo emhlabeni, uma sazi ukuthi uNkulunkulu uhleze nathi, because uyasho nasezwini lakhe ukuthi akasoze even nakakodwa silahle, athi ayingeke wena, hayi hamba yabo, o asikhohle, kodwa njalo uhleze nathi futhi ayikho into ezosihlukanisa nothando lwakhe, because nasezweni lakhe uyasho ukuthi akukho lutho ezosihlukanisa othandweni lakhe, akukho ngisho nokukodwa. So kumele sihlezi sikhumbula lokho, noma nje noma kuthiwa khona ivunguvungu ezenzekalayo around thina, kodwa kumele sihlezi njalo sikhumbula ukuthi Jesu uyasithanda thina. Okay, so-ke sibuye futhi sikhumbule ukuthi thina asikukhanya kwezwe nokuthi futhi siwusawoti. So kuchaza ukuthi izinto thina esizenzayo zitshengisa ukuthi thina siyabantwana abantwana baNkulunkulu noma abantwana laba abanye abangobona baNkulunkulu. So ukuthi njalo nje sihlezi sikhumbula ukuthi thina sikukhanya kwezwe nosawoti wezwe. Okay, so izinto ezu-3 engizonishiya nazo ukuthi nikhumbule njalo. Oqala ukuthi kumele siqaphele ukuthi ubani osomkhumbini wethu. So ukuthi ubani osempilweni yami, ubani engizomlalela, ubani engimlalelayo yabo, ngoba phela njengabafundi nabo ubani osemkhumbini wabo kwakuJesu. Njengoba uJesu wasemkhumbini wabo bakwazi ukusinda ngobani, ibona bakwazi ubahamba bayokhala kuJesu. So ukuthi uba wasemkhumbini wakho kuzokusiza ngoba kulesi sikhathi noma kuthiwa khona kukhona inkinga obhekana nayo, as long as wazi ukuthi khona abamkhumbini wakho, wena uzokwazi ukuthi uye kulowo muntu right, wazi ukuthi uzokusiza njalo. Okwesibili, uqaphele ukuthi uthini umlomo wakho. Uqaphele ukuthi umlomo wakho uthini, ngabe umlomo wakho usho izinto zokukholwa okuhle ukuthi uNkulunkulu uthembekile, uNkulunkulu uyangithanda, uthi naye asoze angishiya, asoze angilahla, noma uthi wena ayingeke uvele nje uNkulunkulu asangithandi nje mina nje ngingedwa, noma usho ukuthini. But qaphela ukuthi umlomo wakho uthini. Okwesithathu, okugcina, qaphela ukuthi ithemba lakho ulibeke kuba, ukuthi wena wethemba bani kulesi sikhathi. Because siyazi ukuthi yes, kumnandi ukuba nabazali bethu abasithandayo, basenzela yonke into, kodwa manje kumele ithemba lakho libeke kakhulu uNkulunkulu. And futhi ngiyakholwa ukuthi njengoba nina nibancane, umkhuleko wenu inamandla amakhulu.
ningakukhohlwa lokho ukuthi noma kuthiwa niyakhuleka noma kuthiwa niyacula uNkulunkulu lokho kunamandla amakhulu. So lezo zinto eziwu-3 kumele nikhumbule niqaphele. So okokuqala ukuthi ubani osemkhumbini wakho, okwesibili ukuthi uthini ngomlomo wakho, okwesithathu ukuthi ithemba lakho ulibeke kubani. Okay, so before ngivale, uma kukhona mhlambe ofuna uyinikela uNkulunkulu ithuba lakho lo mafuna uku-invite uNkulunkulu ukuthi ezohlala enhlizweni yakho uJesu, umvumele ukuthi ngicela uzohlala enhlizweni yami ngoba angikwazi ukwenza lento ongihambe ngawa amandla lesi sikhathi, ngicela Jesu uze enhlizweni yami. So makuwena loyo, ngicela uvala amehlo and then usho emva kwami. Yes, yay. Okay, so uthi uNkulunkulu Baba, ngiyabonga ngothando lwakho and namhlanje ngizaphambi kwakho ngiyakucela ukuthi ungene enhlizweni yami, uhlale uhlezi ungihola and ngiyaxolisa ukuthi ngike ngahamba ngawami amandla nokuthi ngangakuthemba ngangakukholwa, kodwa namhlanje ngiyakwamukela ukuthi ungene uhlale ungihole njalo egameni laJesu. Amen. Yay! Uyazi ukuthi lithi iBhayibheli uma kukhona even ngisho noma kuthiwa umuntu oyedwa ovumayo athi ovumela uJesu ukuthi angene enhlizweni yakhe, ukuthi lithi iBhayibheli iZulu liyadumisa lithi kube ngathi phathi, ngoba phela basuke bejambula ukuthi nangomunye. So uma ukuthi wena loyo uthatha isinqumo esihle esiright kakhulu wenza inhliziyo kaNkulunkulu ijabule ithi nangu umntwana wami. Okay, ngiyanithanda kakhulu, nibe nosuku oluhle, niqhubeke nibe bahle, ngithanda abazali beni lalele, niqhubeke nithanda uNkulunkulu, ngiyithanda kakhulu. Bye bye. Stories of the Bible. Jesus calms the storm. This is Jesus. Heyo! Who is the Son of God and the Savior of the world. While Jesus was on earth, he taught everyone about God's love and healed people from their sickness. He did many miracles like walking on water. Oh, hey guys. And even raised people from the dead. Wahoo! One day, after preaching to a crowd of people, Jesus said to his disciples, "Let's cross to the other side of the lake." You got it. So they got into a boat and started out. Other boats followed him too. And as they sailed across, Jesus fell asleep. Uh-oh. But soon a fierce storm came down on the lake. The boat was filling with water and they were in real danger. The disciples went and woke Jesus up, shouting, Hey, Jesus, wake up! "Save us! We are going to drown! Don't you care if we drown?" Jesus responded, "Why are you afraid? You have so little faith." Then he got up and rebuked the wind and waves, saying, "Silence, be still." Suddenly the wind stopped and there was a great calm. Then he asked them, "Where is your faith?" The disciples were terrified and amazed. "Who is this man?" they asked each other. When he gives a command, even the wind and waves obey him.
we're going to be making animals during our craft time. Each week you'll be able to add a new one to your collection. Remember that if you don't have the exact same things in the video, you can be creative and find other things to use. Finished already? We hope you had as much fun as we did today. Remember to look after your heart's garden and spend your 10 minutes with Jesus. Yeah, and don't forget to send us pictures and videos of you from today's service. And we'll see you at our Kids Zoom Connect. Bye-bye.